Sanibonani, ngicela ukungixoxela isitori sama-hyena, iy'mpisi namabhubesi, the lion. Ama-lion afundiswa ekhaya uma wabo ukuthi yini ekumele bayidle, iyiphi inyama engamele bayidle noma beyama-carnivores but abadli noma yiphi inyama bezwe ekhaya. Imfundiso yasekhaya ukuthi lokhu niyakudla ikhakhathi anidle nifice iy'fele esiy'bolayo esinukayo akudliwa la ekhaya lokho. Ama-hyena ahlala around ibhubesi because amabhubesi attack as a pack. So nama-hyena nawo ayasisebenzisa i-strategy samabhubesi to attack as a pack. Amabhubesi noma behlala ndawonye kwi-vicinity efanayo nama-hyena, kodwa amabhubesi awafuni ukuvuleleka kuma-hyena ukuthi we are friends on the basis ukuthi sidla inyama sonke. Ibhubesi yilo elingafuni ukuthi ubudlelwano balo ne-hyena buqine ukuthi mhlambe ilanga masizingela sizozingela sibe yi-pack of hyenas and pack of lions. Ibhubesi alivumi ukwehlela ngezansi liyilinganise ne-hyena, noma i-hyena ingazama ilokhu ilandela emva kwabo, lilokhu ligweva libhonga lithi you are not part of us. Ibhubesi kunento noma behlala ndawonye ne-hyena, kunento amabhubesi angamfundisi yona u-hyena noma angenzani noma angakhalaza ayibhuquze phansi. Ibhubesi aliyifundisi impisi ukuthi igijelwa kanjani esihlahleni. This remains the secret for the lion noma behlala bebabangani. Kodwa futhi uma ngabe ibhubesi lilodwa, i-hyena iyakwazi uma ngabe especially uma ngabe i-prey le banjwe ibhubesi isaphila, ama-hyena ayakwazi ukwenza sengathi ayayihlenga i-prey le kwi-lion, kanti bayihlengela ukuthi bayisoconge sebebodwa. Futhi-ke bona uma sebeyisoconga bayiqala noma kuphi, abafani nebhubesi. Ibhubesi lihlala entanyeni liyibulale i-prey kusheshe kuphele ngayo, then-ke whatever damages eliyenzayo in the body, i-prey isuke ingasezwa lutho. Laba bayakwazi ukuzenza abangani be-prey, kube ngathi bamunye bahlangene ne-prey, iy'nkinga ze-prey zonke zikubona emahlombe abo, kanti bathi lalo lazi malihlehla ibhubesi bayayidwengula. Futhi bona bebodwa bayakwazi ukudlana bodwa, babulalane omunye abe yimidli, nabo bebodwa bathembani. Kuthiwa ngelinye ilanga kwake kwanomhlangano ibhubesi labiza iy'lwane, lathi iy'ngane zakwethu ngizobe nginedili ningivakashele. Kuthiwa yafika inyamazane njengesimemo, bafika ney'ndlovu zafika, nobhejane bafika. Ubhejane nendlovu bathembe amandla abo nomzimba wabo awuqatha ukuthi ibhubesi ngeke lisizame. Bangene kuthiwa ibhubesi ngenani ngane zakwethu nakho ukudla, bangene bayothatha lapha phambili. Inyamazane kuthiwa yama ngasemnyango yathi, we Ndlovu ngicela ungiphathele uboya benyathi. Wathi uboya benyathi usabani? Angithi idili uyabona nje wonke umuntu ney'mpisi kuyangenwa, impisi ingangawe mos. Athi ubhubesi athi inyamazane, mina ngisoze ngalethemba ibhubesi kuleli nawe elizayo, angilithembe ngisho lifile. So ngoba mina anginaso isikhundla ey'lwaneni ey'ningi ey'khona emhlabeni ziney'khundla ukuthi ntambama silalaphi, mina ngilala la engihlelwe khona emva kokujahwa. Ngithembe ijubane lami kuphela, anginawo amandla, uNkulunkulu akangiphanga iy'mpondo nomzimba ukuthi ngikwazi ukuyidifenda. So uma ukuthi aningiphatheli no-rhino kusho ukuthi angeke ngidle kulo mcimbi, I may as well go. Ngoba mina ubusuku nemini abukho lapho engilala khona, nasemini buyangifikela ubuthongo ngilale ngoba kade ngigijima ubusuku bonke ngijahwa. Sometimes uNkulunkulu mayethandile ngilala ebusuku ngoba ngiyisitha sabo bonke, kodwa futhi anginamandla
angazi ukuthi ngabenzani. Wonke umuntu ocabanga ukuthi ulambile, umuntu oqala kufanele amjahe, kufanele ajahe mina, yet I'm so peaceful, angihluphi ngisho iy'ngane zabo yizelwe, angenzi lutho. Uhayeni uy'qoba ay'qede iy'ngane zebhubesi, kodwa bayakwazi ukuhlala side by side uma kufanele. So ngenye indlela ibhubesi alikwazi ukuhlala side by side nenyamazane, but ihayena iyakwazi ukuzenza sengathi ingaphila around. Ayikho as vicious as ibhubesi ey'nyamazaneni, iyakwazi ukuhlala eduze kwazo kube sengazuthi bamunye, kanti iyabasefa ukuthi abanye abahambe ngisale nalo engimdingayo because of my height. So ngizoyibeka lapho kwi-animal kingdom, usoyithatha omunye ayise kwimpilo yethu ukuthi mawusuza kuthina abantu kwenzakalani sharp.